manje uma ngizosukuma lapha mina ngikhuluma indaba yakithi noma ngikhuluma indaba yami izobasiza ngani labantu abadela impilo yabo beza lapha benza lokho bese thina inkosi
ushayinde wasibuza sedukile wazosiqoqela ngendawo yakhe engcwele. Wasithanda amaNazaretha ayigcwele noma eseshintsha ibhanti esikhulu sesine esendele esikhulu sesihlanu wasithanda wahamba nathi sambona. Uzengabe siyayibongela ngoba abantu benanoshayinde namhlanje akukho esikubonayo kubona ukuhamba kahle. Abanye kunzima ngisho ukubabona endleleni ukuthi lo muntu uyafisa ukuthi abuye endlini yokusonda kodwa manje akazi ukuzobuya kanjani. Kodwa ngiyabuke-ke uma uNkulunkulu okhona phakathi kwethu kodwa indlela yakhe ibe imfishane ukuze esontweni ngoba ushambela engosini yakhe uthi besithwese thina inkosi ijoka lemphefumulo yethu. Uthi beyiqhubeka omdala wethu ukuthi savuma salethwala siphinde sethu. Akazange asho ukuthi mase kunetha imvula njengoba inetha nje sonke sidala emakhaya singeke sizodumisa. Mawubuka kahle uma ufunda incwadi egcwele noma ufunda isihlabelelo sakho ayikho into ekhuluma ngoNkulunkulu kakhulu lezi zinto ngaphandle ukuthi kufanele simdumise. Ngisho emthandazweni wesabatha uthi ugcine indumisana uJehova. Ngoba into ayifunayo yena ngaphandle ukuthi simdumise. Angangifuni ukuba muntu ngoba mfishane ngoba anginikeziwe mina. Ngicela ozongifundela incwadi kaMateyu 7 ayicela ngesonto. Incwadi kaMateyu 7 ayicela ngesonto. Khona abantu abathi sebembonile uThixo. Khona abantu abathi mhlambe sebembonile kodwa balakhe sebephambi kwakhe. Baningi abaya ukuthi kimi ngalo mhla Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho na? Uthi ushambe nawe lencwadi baningi abayothi ke uzogcina sebedlulile emhlabeni sebengale kwenzayo. Abanye mhlawumbe bebenawo amandla ukuthi bebekhuluma indaba kaNkulunkulu bakhulume kuphila abaphilayo. Noma abanye bebenako bebethandaza babavusa abasebefile noma babavuse abagulayo. Kodwa uNkulunkulu uthi le ndaba baningi abayothi ngalezi zinsuku zokugcina qhubeka. Nangegama lakho sikhiphanga yini amadimoni na? Uthi baningi abayothi ngezinsuku zokugcina thina Nkosi asikhiphanga yini amadimoni ngegama lakho futhi asiphilisanga yini abantu ngegama lakho. Asibashumezanga yini abantu ivangeli ngegama lakho na? Nangegama lakho senzanga yini imisebenzi emikhulu eminingi na? Bayaze basho mhlawumbe ngomunye wabo mhlawumbe nawo omunye wabo mhlawumbe omunye ongekho lawo omunye wabo oyozasha athi Nkosi nangegama lakho asiyenzanga yini imisebenzi emikhulu na? Khona ngiyakusho kubo ukuthi uthi la ushebe lo wesimlandela wethu uthi khona ngiyakusho kubo ngithi angizange nginazi sukani kimi nina abenza okubi. Ukulahlwa angiboni ukuthi umuntu uyalahlwa engakholwe ngezinto. Umuntu uyalahlwa noma segqokile into. UNkulunkulu angaze ngibone ngalolu suku ngoba usonda wena. Yingakho besihamba phakathi kubalulekile ukuthi izinto zethu fanele sizibhekise kushebe singazibhekisi ibani. Ngoba umuntu mhlawumbe la kule ndawo engcono ukhetha inkosi awubizwanga umuntu wabizwa umshayeli kuphela wathi ushayeli woza uzongena la endlini yakhe ngoba uyadinga. Kodwa mase ufika la kule ndawo kashayeli ufika uzakhela abangani ufika uzakhela abantu abanocingo uyafika ngale kwenzayo athi angikazi ngikwazi ngoba uhlulekile ukwenza into ethunyiwe. Njengoba singasonke kangcwele sithunyiwe akekho umuntu ongathunywa ngalokho. Njengoba umuntu nomuntu uhamba nabamthumile kodwa mubi ukuthi umuntu masela afika abheka abanye abantu ukuthi abenze kahle bona benza.
asibheki yena ukuthi mina ngabe ngizihamba kahle yini indlela kaShembe. Ngabe mina ngisenza wona ngishemba ayingithume bona ukuthi angikwenze. Linguphi na
sesimthathisa komnumzane ofanayo nobaba bethu. Sesimthathisa kwabhuti mhlawumbe ofanayo nobhuti bethu. Noma ngathi ukhulume kanjani akuzwakali thina ukhuluma ngala ushembe siphume lapha sewenza idatha enkulu. Sengihlala phansi. Kodwa ukuthi umuntu mayilapha athi noma ebhuqile ethandaza ebheke lapha ekhulupini. Athi shembe noma kuthiwa ngiyisoni ngoba ushembe mhla esuke ezulwini eze mhlawumbe wayengazele vele abantu abanje. Ushembe mhla esuke ezulwini eze mhlawumbe wayenzela abantu vele ababona abenzolile kodwa umsebenzi wakho usuke ezulwini wenza bageza abantu bafanele. Ingakho noma unebhuku emthandazweni wakhe ekela akele ukuthi shembe yazazi ukuthi ngiyisoni phambi kobuso bakho. Ezizono ngiyazenza ngingazazi ukuthi ngiyazenza. Ngoba ngiyakhumbula ngesikhathi ngo ebuhleni enye insizwe yafika igula ingakhona ingaziloni iNazaretha beyithwele ithela abantu bakubo bethi bafuna izokusinda shembe yathi basedlula phambi kwabamkhulu lapha kwasekufika into ayikhokhele ngoba yayizwa ubuhlungu ngaphakathi kuyo yayizikhokhele wasephuma nokubi ngaphakathi kuyo waseqhatha ngaphansi kwabamkhulu. Ithatha ifike ekhaya esidlule emhlabeni khona izinto esizenzayo singazazi ukuthi zimbi phambi kwaNkulunkulu lezi. Ufika wena uzothandazela ucela abantu ukuthi abafe kodwa uzidelela wena. Yayisisuka lensizwa yayisifika ikhokhela lokhokhela waseqhatha abantu banganaki futhi abantu abana bangakusuli baqhubeka naye bahamba naye. Uthatha ufika ekhaya esabonana noshembe wacela ukuphila mefika ekhaya wayesedlule emhlabeni. Masedlulile emhlabeni efika ngale wenzayo. Wathi ushembe ngeke ukwazi ukungena lo muzi okhazimulayo wafela umuzi wangamanzi. Wena wathi mawudlula lapha ngababamkhulu wathi ungifela ngamanzi. Manje ukwazi ukungena emzini kaShembe ngoba wona umuzi kaNkulunkulu. Lento wayenza kodwa wayengazi ukuthi izomnikeza inkinga kusasa. Ziningi izinto ezizenza amaNazaretha ayigcwele zingazi ukuthi kusasa zizosinikeza inkinga. Eyokugcina base ngihlala phansi. Bona omunye umfana. Lo mfana wathathwa uMlungu. Wathi masemthathela uMlungu wayesemfundisa ukwenza izinto kahle. Ukuthi wena mfana uzongisebenzela la ukade inkomo zami, ukade imbuzi zami, ukade zonke izinto zami ezikhona la egcekeni. Ukuyenzeka mhlawumbe la kuthina khona umuntu umthumayeli noma umkhokheli abantu abathemba ukuthi lo ngamthemba ukuthi akwenza lo ngamthemba ukuthi akwenza lo ngamthemba ukuthi akwenza. Noshembe yenzeka futhi abanikeze abantwana abazobileyo ukuthi lo akwenza lo ngiyamthemba. Nalethi manje isinikeza uMlungu zonke lezi zinto ukuthi ayizenze. Wayesethi ngelanga loMlungu uyabona ukuthi khona ngoba isikhathi eside wayesephuma umona uMlungu wabona ukuthi lo mfana zonke lezi zinto impileza kahle lo mfana uyazenza ayike emdlulayo kusayenze. Wayesephuma umona wayesethi lo mfana ngena njani ukuthi ngimbulale ngoba wayethembisile uMlungu ukuthi uma nefo yami igade kahle noma izinto zami igade kahle ngizokuba umhlaba omkhulu. Kuhle amaNazaretha nesibanga mshebe esambamba endlini. Angathi bamshebe ngelinyango wezwakala kuthiwa usuhleli ugobile lapha ugobela ukhokhoba uyofuna izinto. Angathi bamshebe twasimulile kodwa udlulile lapha ethambe lofuwa ngena phakathi wayesefuthi utshwala. Awungathi mase unoshebe uphinde ubonakale futhi kukhuluma Nazaretha enesihluzu nje esihle esikanywa kodwa sibone ukuthi ugwali yabheka hamba abantu. Yayisebenziswa wayesethi uMlungu wayo sakufike lesikhathi manje engamkhuluma ngaso ukuthi ngizomnikeza indawo engizomnikeza ngoba ungisebenzele kahle. Wathi kodwa leyo ndawo uzuyithole into engizoyenza kuwena sizohamba siemaplazini ami. Mesifika lapha emaplazini ami muhle umuntu ethi ntatha ushembe phela ngamthatha empeni ngoba lezi zinto eziningi kusasa zokubulala.
lezi eziningi ushaka uzobheda kusale zona mase ziyabulala. Wayesuka lomana wahamba nomlungu wakhe bavuka ekuseni. Wayesethi umlungu wakhe yabona ngibona. Into esiyenza nawe wena leli funa kanani? Leli izole ngokwami mina ngilibuka wena konke. Kodwa uzulithole leli zokwanwami. Uzomela ugijime yonke indawo oyifunayo njengamanje. Indawo ehambela kuzobela. Uyabona ukuthi umzali uyahlala nemoto. Manje menzokwenziwa ngijimali. Ngicabanga ukuthi ungagijima la ufune ukubona ukuthi ugijima wonke mhlawumbe ukuze kube wazi uyakeza mhlawumbe. Kanti lo mlungu uyikhuluma lento uphela ukuhlakanipha. Uyazi manje ukuthi izinto uyazithanda, akathandi into eyodwa, akaniseli. Ubebona into ufuna ukuyibona nenye, ubefuna into namhlanje naleyo useyifuna kusasa. Ubebona umakhelwane wakhe nento naye seyifuna. Wayesuka lomana, wayegijima, wagijima ngelide, ezuzamukala, wangalise, wathi sempile nasenje usuka yakhe, wathi kodwa ngalise, ngisayifuna nale ndawo. Waphinda wagijima, washaya yona, waza wagcina umbana esefikile la efika khona, wayesemasefika wayeseshaya ngaphakathi. Ngoba uphethe izinto eziningi. Uthi noma kumakhala makhala ngodo ngasakho ukufuna sasa. Uthi noma makhala makhala nendlela naye ukufuna sasa. Akanebizo uNkulunkulu intaphiyezelo yabo ngasina ushabu uyazi ukuthi izinto esinaziyenzele nje. Inkosi ikusenze. Ngiyaliphetha unyezini. Ngibabingelele abangcwele ngokuzigaba zabo ngaphansi kwelikhulu igama eliferisezoni lonyasi. Amen. Loguqile umfana wabambili embumbulu ethempelini ekuthiwa isekwandeni phansi kwamshumela uMakhumula. Phambilini-ke bengisempumelelweni ngase ngicelwa umfowabo womfundisi uMakhumula womshumayeli. Ngayefuna ngimsize ngake ethempelini alibhekile libhekele uNkulunkulu kwase kuwukwehla kwami. Amen. Kodwa kuwehla kwami ngathola i-remove ekhombisa ukuthi ngihamba ngesihle ukuze ngifike ngethule la ngiyakhona. Amen. Ngoba uma umuntu ophathekayo i-remove ukuyiphethe la uyakhona. Amen. Ngizocela amazwi kuNkulunkulu afisa ukuba azwakale namhlanje endaweni yakhe engcwele eyisibhedlela sakhe sokuphilisa abantu. Amen. Ngicela ngibe bangcwele incwadi yabaseGalatia 5:16 ngoba njengoba silapha silethe imizimba yethu kodwa ezosebenzela umphefumulo. Engathi ungaqala ube naloko kuqonda kuqala ukuthi lolu hambo lahambayo ulahamba ngokwenyama kodwa usebenzela umphefumulo. Uthi kuShembe Nazareth amanisuke niye esontweni niye ko-14 niye ko-25 niye ko-23 niye ko-4 niwusuke nihambisa abantwana benu. Uthi-ke kwinkosikazi yaseNazaretha uma izihamba lezinto engizibalayo lo mntwana uba isitetelego senkosikazi. Uthi insizwa yaleli bandla mangabe ihamba imisi izilandela izimiso ezisoShembe ibahamba o-23 ibahamba amasabatha ihamba neyinkonzo eyisuke ilinziwe ilizwe lamaNazaretha. Ithi lo mntwana ukuba ishuqulu sensizwa. Angazi-ke ukuba isigempunga solo ukuphambanisa lapho uthi uba isigempunga sensizwa 5:16 uthi uHlemba uba isigempunga sensizwa lo mntwana okuwe
uma uyigcina lezi yimiso. Kwinkosazane mayizenza zonke izinto uShembe azishoyo uba isishuqulu sentombi. Angazi ukuthi ke abethu bami kanjani. Kodwa ke ngicela njengamanje ngicela uShembe angiphe amazwi azophilisa mina, aphilise abantwana bakhe, azaphilise okhokho bethu labelele khona. Amen. Ngicela ungifundele. Ngisho hambani ngokukamoya. Ithi le ncwadi asihambe ngokukamoya. Khona anyawukwenza inkanuko yenyama. Khona singezokwenza inkanuko maNazaretha eyisathandwa yinyama. Uthi uShembe sihambe ngokukamoya. Okukamoya uyafa. Ngeke ube yiNazaretha ungazange ufe enyameni uvuke emoyeni. Umuntu oyinazaretha osefile enyameni, ngisho ngamnyathela manje umnyathele kusasa umnyathele ngalilalanga angeke akudinele ngoba ufile enyameni wavuka emoyeni. Ngokuba inyama inkanuko ikhanuka okuphavene nomoya. Inyama lesibuyo ikhanuka okuphambene nokuthanda uShembe. Yiko zonke izikhathi sisola uNkulunkulu ngoba sisesenyameni. Kodwa singakujwayeli bangcwele ukuthi uNkulunkulu mayesolile siphinde sihlale into nasisole kuyona. Ngoba cela ibambe kancane baba. Uthi uShembe khona ichibe ekuthiwe lasePharathoni esiyodlula kulona mina nawe. Angazi noma kuyodluleka yini mangabe uNkulunkulu ezosisola asisole entweni siphinde siqhubeke naye kusasa nakusasa siphinde siqhubeke naye. Kufana no-Facebook no-WhatsApp. Uyazi ngoJulayi insizwa kaNcama lapha ebuhleni ibe nesibonakalo esingesisabile ithunyiwe. uShembe uthi hamba utshela umhlaba lento engikuthuma yona. Uthi ngizibona ngiyehla ngiphuma ethempelini phezulu naye intokazi entethele iguqile iyakhala ithi baba ngilahlekelwe ingane yami ngiyithole. Ithi inkosi manje ithi mina ngenzeni. Yayithi ithula wena ulalela ngoba ngiyakuthuma imisa yena uNcama lo waseyadini. Uthi ngalela ithi inkosi phawuthi mina ngenzeni. Athi baba ngicela ungisiza akekho omunye uNkulunkulu engimethembayo wena kuphela. Wathi lalela-ke mntanami yabona iligolide oze nalo la. Hamba ocela kulo no-Facebook no-WhatsApp ngoba nenza izinto ngenkani. Wathi hamba uyocela kuzona lezi zinto uyibikele ukuthi le ngane yakhe edukile uyayifuna zizokufunela zikutholele. Wathi wena ngiyakuthuma hamba utshela umhlaba ukuthi ngithe bonke abantu abanele izinto abangalo bezoguqa kumina becela. Abacele kulezi zinto zabo abanenkani ngiyikhuzayo. Qhubeka. Umoya ukhanuka okuphavene. Lezi ziyamelana ukuba ningenzi lokhu enikuthandayo. Kodwa uma niholwa umoya anisephansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Qhubeka nawe. Le ukuphika, ukuhloboka, ubunuku. Ithi ukuphinga. Ngiyacela Nkosi yezulu nomhlaba njengoba ngimla. Ungigeze kufanele ukuba phambi kwabantwana. Ubese uthatha izandla zakho kube izona ezokuphatha lo msebenzi njengamanje ngoba bangcwele. Ekhala emphefumulo ukukhuluma umuntu udadewethu uthi bangcwele kuhlungu into engiyibone manje sisenkonzweni. Uthi umuntu ade efunda umthandazo. Uthi uShembe buka laba bayangihlupha inhlanhluzo. Ekhuluma ngathi. Uthi uShembe siyamhlupha bangcwele. Uthi bayathanda ukwenza umsebenzi wami kodwa banezinto zabo abasabambelele kuzo bayaqonywa laba. Uthi le nhlanhluzo ebifunda umthandazo libhuza impukane. Wathi thina siyaqonywa phinde siyathanda futhi ukwenza umsebenzi wakhe.
Wathi thina ngoba sezulwini sesiwuthathile lo mthandazo usufundwa omunye umuntu uthi ngathi usithatha uthembo sethatha isihlabelelo wanika omunye wathi ngoba semhlabeni mina ngisabona umthandazo ufundwa yilo ofundayo kodwa ngoba sezulwini asawufundi ngoba akafanele engathi uNkulunkulu thina asibekile ukuthi sisondele ezintweni zakhe engathi singazama ukuzithiba ezintweni eziningi ngoba angeke sikubone lokungcola kodwa yena usuke kubona. Qhubeka. Ukubonga izithombe, ukukhonza izithombe, ukukhunkula iNazaretha alikhunkuli ngabe iphutha lelo. Uma ukuthi usahlaselwa idimoni lokukhunkula ngicela uthathe imali ekhaya emphefumulo ubeke imbuzi nje uthi noma u500 noma 1000 uthi mhlambe ngicela ungilaphele okhokho bami ababekhunkula ngoba njengoba kukhunkula wena nje akuwena kodwa ibona. Njengoba uphethwe ushukela nje ngabe uba samlalela ushembe ngaba siphathwa ushukela nezifo zonke lezi eziphatha abantu abangawona emanazi kodwa ushembe uthi asimlaleli. Uthi ushembe abantu uma behamba emhlabeni begula akusho ukuthi kuphele njengoba senemngcwabile kodwa isifo siyavuka sihlale siyobuya sohlala ezinganeni zakhe. Kuyena ethi uyakhuluma ethi la ngikhona ngisagula. Kodwa thina sikunazi lokhu kulapho okhokho bethu abahamba emhlabeni begula. Qhubeka ngokuqedela. Inzondo, inkani, ukuphikisana, ulaka, ukubanga, ukuxabana, ukwehlukana, umona, ukubulala, ukudakwa, nokubhenza. Nakho okunjengalokhu engisandulela ukunitshela ngakho njengokuba nganitshela phambili ukuthi abenza okunje abakulidla ifa lomuso kathi uma ikhona into eseyibalile ubhuti kathi ofundayo engiyenzayo ekuseyenyama ake ngife enyameni ngivuke emphefumulweni. Ukufa enyameni ukuthi ngeke ngihlulwe into athi ushemba kayithanda. Angeke ngihlulwe into eyongivimba ngeinsuku zokugcina usubonile. Awukwazi ukucushwa lapha endleleni ufike ucusha ubanje umgogo lapha nakusasa uphinde ukubambe shutha ubuhlungu qedela bafunde kulubeka moya. Kepha izithelo zikamoya nazo izithelo zikamoya kufanele ibonakale kithi sesigqokele ngolomhlobo ziwukuthanda bazwele sithandane simthande noNkulunkulu simjabulele. Ukuthanda uNkulunkulu yini? Ngicela u14:20 Johari qhubeke nawo baba. Ukujabula, ukuthula, ukubekezela, ubunene, ukulunga, ukukholwa. Ngiyabonga Nkosi Busisi. Ngicela ngisabelelo 57. Ngicela ngifundele ukuthi uthole uJohane 14:20 no 15:16 ukuze sazi ukuthi njengoba sila akekho zivele. Johane 14:20 no 15:16. Sifuna indlela
emhlabeni uqondile ubheke phezulu. Salibambana ngosho kwalo engizofuna. Uthi ngisho engqabeni lakho siyafika isitha sakho sokungcwaba. Uzobathi ungasifuna ukushintsha ngisho indlela mangabe siyiza. Uthi siyakuthinta sikwenze yonke into masithanda, usungasenamandla okusiphisa. Uthi bagcina babashaya indundumo engane efuneni. Bese beyakushiya, usungasenamandla okuvuka ubalandela. Uthi bathi uma sebehambile thina boshembe, usuke usudinga thina kuphela. Uthi sibe sesithumela ingelosi ekuyiyona ezokukhombisa-ke ikhaya lakho kade ulisebenzela usafika. Uthi yakuthatha le ngelosi bese uyavuka emzimbeni womoya bese uyahamba. Uthi niyahamba nihambe bese nifike echibini elikhulu. Uthi igama lalo liseparathoni. Uthi leli chibi abantu abami liyasinda lifuna unkosikazi apheke iy'nkomo. Uthi lisinda kakhulu. Uthi uhlala 7 days khona. Uthi ngolika 7 usuku ubusuyaphuma. Uthi kodwa ma unebhadi uyophuma ingelosi sikudubile sikushiyile. Uma unalezi zinto ayibalile ubhuti kade efunde ekuqaleni ekuthiwe ezenkanuko yenyama, ngicabanga ukuthi ingelosi izosilinda. Uthi ma unenhlanhla uyayiphumisisa kulindile, ikuthathe ikuhole. Ithi kodwa usungakanqobi. Gqoka ingubo yokunqoba impela kodwa sikanqobi. Bangakho abanendishi yokuyiwasha le ngubo ephambene nendishi abageza ngayo. Ngicela ukubona izandla bangcwele. Onendishi yokuwasha le ngubo yokunqoba ekhaya ehlukene nendishi ageza ngayo. Akekho bangcwele. Ngiyacela bangcwele ngoba khona nabantu abadala siyithenge le ngubo ukuze le ngubo ibe ile ngubo eyidalele. Ngoba uthi ushemba awukwazi ukuthatha indishi ogeza ngayo uphinde uwashe ngayo umNazaretha. Ngoba abanye ukathe geza abuya khuluka achitha amanzi phakathi. Akusahlukile-ke nento yokuchamela phela indishi. Ngeke uthathe ingubo eyingcwele uyiwashe entweni ubuchithe kuyona amanzi. Ngicela sizithenge lezi indishi noma amabhakede ukuze le ngubo iwenze umsebenzi ngoba wathi ushembe uma uyigqoka ngisho ukamthinta ngawo umuntu uyophila. Kodwa uma ungayiwashi ngento yayo ebekwayo uma usuqedile le ngubo isiyafana nazo zonke ingubo. Bangakhi abanikela izibani njalo ngesabathi. Athi nje shembe ngizalwa kaSibanibani mina ngiganile kaSibanibani ngicela shembe ukhanyisela abakithi nawo u10 rand ubakhanyisela ibani njalo ngesabathi. Asikakaba amaNazaretha. Kanti sithoko bethu bakhanyisele ubani uma thina sesekukhanyeni kodwa singathi abakhanyele labekhona. Siyayikhuluma le ndaba ebuhleni sigeza ngoJanuwari ithe insizwa ngisenginikele kakhulu kodwa izinto zami azikhanye ushembe sengiyamdawuza. Uzophuma umuntu ayezayo nini zimhlolele kodwa kanti ukhiula ngithi mina imansizwa akithi sebemphendulile kodwa ngesabatho ezinikele izibani. Uthi izibani cha nginikele ubani obuza lo mbuzo sengiyaphakamisa ngoba sasibaningi. Uthi yena futhi kubuhlungu kuba iNazaretha ngoba uyaba nendlela kodwa singeza. Uthi uma uyisangoma ngihlala eMpumalanga mina. Uthi uvuka ekuseni ngelinye ilanga wangibiza. Wathi kade kufika ushembe wenu lo oqala nimbiza ngobani? Uthi ngathi ugombela wathi khona umyalezo angithume kuwona wena. Uthe angitshela ukuthi ojwayele ukuthi ngesabatho unikele izibani. Njalo ngesabatho unikele izibani. Uthi ngoba ayikho into ezokhanya kuwena kungakhanyi kokhokho bakho. Uthi okhokho bakho akukhanyi kubona yiko kumnyama kuwena. Uthi wayesengithuma wathamba utshela amaNazaretha wonke umhlaba wonke ukuthi akojwayele ukunikela izibani ngesabatho. Uthi lo mfowethu kodwa ngayizwa lento angiyenzi. Unenhlanhla uma uzoyizwa bese uyayenza. Ngoba okhokho bakho mhlawumbe ibona abacela ngiyikhulume lento ukuze labe khona ngoba nje babese kumnyameni nami uhamba kunomhlaba yakhona. Uthi uhlangene lichibile separathoni uma uphuma ngosuku lwesikhombisa izokuthatha ingilosi lesibhola. Uthi ngihamba emathafeni egama lamathafa kufika lambathwayo.
uthi awuhlangani namuntu uzisikhova sikhala kuphela uthi wena ngale ndlela usamkhulumisani niyahamba iyakhola nje kuphela ikuyisa lapho usebenzela khona uma ukade ungabathanda abantu uyendaweni ihlala abantu engabathanda abantu uma ukade ungamfuni umgcotshwa wakho uyendaweni okungabafuni abagcotshwa uma ukade ungawathanda amaNazaretha uyendaweni abantu abangabathandi abantu abathi bangcwele ungazibizi ngomuntu ongcwele ushembe umuntu okucindezela kakhulu uma usulele ethuneni yilo wabekwa namhla uphuma emanzini lokuthiwa ungcwele ngoba uyakubuza athi wena ububizwa ngami uyabona ukuthi ungcolise kanjani shembe lo wabangayo ezulwini ngoba ungcolisene ngahlale la uthi nihambe mathafeni akalambathwayo nihambe uthi nifike ekugcineni uma unqobela lapho umntana mzuzu unqobile uthi kunesihlahla esiphansi esikhulu kuhlala indoda enamehlo azinsungulo uthi ayibhekeki leso sihlahla kuthiwa sesikhomakhoma uthi leso sihlahla leso uyifica le ndoda ikhuluma ikhomba ngamehlo ukushona le ikushonisele uthi ayibhekeki bekungakuhle siphenduke kodwa singakhohlwa ukuthi sizelwe ngoba mangase uhambe kulomhlaba uzaliwe kodwa okhokho bakho ungakazi uyenza lento engisho ungabakhanyiseli ibala ungabalaphi izifo ezazibaphethe uyakubona phela ngoba ukhethwe yibona ngifuna ukunixoxela indaba kaNkala wasemsinga ekuyena uzohlala ngawo phansi ngicela ngifundele baba John 14:20. yebo baba Ngalolu suku ngiyakwazi ukuba ngikubaba nami ngiyini onemiyalo yami uthi ushembeke lalela kahle onemiyalo yakhe ayigcine uyena ongithandayo ngiyabonga baba uthi ushembe singaphakamisa izandla sithi 100% unyazi kodwa mase singayigcina imiyalo yakhe siqamba amanga ukuthi siyamthanda ngicela ufunde 15:16 omunye ngifundele Johana abancane 4:19 ngithi page 1194 leyo kugcina incwadi oJohana abancane 4:19 ngicela ngifundele uJohana lapho nje ukhona 15:16 15:16 ba nina aningikhetha ushembe njengoba sila thina sikhethele yibona ekhaya mangabe usukuma uthi ngiyikhetha inkosi awusho uthi mayingikhethe ngoba sikhethe oyena usesikhethileke mase sisukuma nathi phela sesiyamkhetha ngithi kodwa mina ningikhethile nini uthi ushembe yena usikhethile ngiyabonga baba ngifundele kwabancane uJohane ngizosho mase ngithi ngifundele nje lelo phepha ilona lokugcina bese ngixoxa indaba kaNkala ngihlale phansi ngoba bangcwele ngiyisithunywa esihambisa leli ivangeli engizokhuluma ngalo ngoba ushembe ufuna abantu bakhulule sebekhululekile la ngifike khona ngoba amaketanga lento engizokhuluma ngayo awabambile amaNazaretha ngoba ubona iNazaretha lihamba emhlabeni lingasho ukuthi ngifikile ekhaya alisekho iNazaretha lithi mase ligula lisukume lithi cha indlela sengiyibona naba bahlangabeze kudalwa yini ingoba siye ekhaya kudalwa lento engizokhuluma ngayo egcineni ngicela ngifundele uJohani kwabancane 1194 4 ngithi 19 bese tweswe thina inkosi
ngizwele nina ney'ngane ey'ncane manihambe izifungo anojwayele ukunikela amashumi ninikelele iy'ngane zenu ezifungweni ngoba uthi ushembe leli shumi mzali uma ulinikela khona isikhathi ingane yakho ezokhula bese ibona umhlaba umuhle kunalento yasezulwini ayizuze omubi uthi kodwa kuhamba isikhathi bese kusuma leli shumi obulinikela lize kushembe lithi shembe mina ngusiboniso Gumede ngicela ngikhumbula ngisafuna ukuhlala lapho selingane yakho yesibili leshumi uthi ushembele ngibe sengiyilanda lengane yakho khona siyenza zonke izinto ezingenziwa ingane yeNazaretha elifuna siyamthanda yena ngokuba waqala wasithanda uma umuntu esho ithi le ncwadi uma ngisukuma la ngisho ngithi ukuthi ngiyamthanda uThixo manje ngithi ngiyalithanda unyazi manje ngisuke ngithini kepha azonde umzalwane wakhe ngiphinde ngizonde elinye iNazaretha elikhona la unamanga ithi incwadi nginamanga ngokuba ungamthanda kanjani ngingamthanda kanjani ngokuba ongamthandi umzalwane wakhe embone ehlezi naye kanje angamthanda kanjani uThixo ungamthanda kanjani uThixo engambonanga hawu madoda siye kudlala ake siqale sithandane thina bese sithi sithanda uyathanda bese ngiyabonga baba ngicela ungifundele lapho kulelo phepha lelo okugcina nje ngixoxe lento esibophile singamaNazaretha lo muzi uNkulunkulu uzowushiya kwakhuluma amazwi enkosi ilanga neminyaka engaphambilini uthi lo muzi uNkulunkulu uzowushiya kube umume wabaphangi nezindidwa neziphili kuzosala abafile bethi bayaphila uzochitheka lo muzi usizi lukhulu oluzoba khona emva kwami abantu abezayo ikhuluma ngathi inkosi asingakabiki ikhuluma ngathi abantu abezayo abazophenduka kuzokholwa ngeke balifune izwi likaNkulunkulu ngeke simlalele ushembe njengoba singamlaleli thina ngeke bamlalele nozayo nenyanga yezulu ngeke izilalele emva kwami kwakhuluma inkosi ilanga la ithi ushembe ngeke azalale njengoba naye engalalele abantu bayakholwa ngenxa yemali abantu bayakholwa ngenxa yemali ngeke balinake izwi laphezulu abanye bazofika nemikhuba yabo ningathi imikhuba ekhona la esontweni manje uyabona khona umkhuba omusha nje wokuthi uma ngifuna ukucula noma yiphi ingoma bese ngiyayicula la esontweni kuwumkhuba omubi lokho bazwe ngoba kunomfundisi othizeni owathi ephethe inkonzo wezwe zige emva kwakhe siqhuqhuqhu wathi beqalaza wangaboni lutho uma eselele ekhaya uyafika ushele uthi uthuswe yini mangabuzwa lesazithi uthi baba ingoba bengazi ukuthi iqhuqhuqhu emva uthi ushembelele waba sezulwini lokuphuma ngoba ucula ingoma engasiwe lebali uvule encwadini yakho ibhuku lika-23 lika-14 lika-25 verse 37 ubone ukuthi kubhale ukuthini ngey'ngoma ey'hlatshelelwa la qhubeka amasiko abo siyofika namasiko ethu bazokwenza indabuko yabo le ushembe owayichitha phakathi ushembe wasikhipha emabandleni ukhona kade khonza ngesonto laselifika isabathi uthe besuke ey'nkonzweni akukho kwey'nkonzo akuthatha weza yena wasesibhalele ihlabelelo washisa yonke imikhuba kodwa khona sebeyibuyisa izangoma zongena ngokuthanda ziphume ngokuthanda kancane nje baba izangoma ukuba ushembe samlalela
ngaba yikho into ekuthiwa isangoma noma into ekukhiphayo uhambe uyothwasa uma usuyinazaretha ngoba uthi ushembe makade sikhona isangoma awusasikho kodwa uthi ushembe makade sesihambile emhlabeni mmeli izangoma zize la ekhaya ubese uthatha iy'mbuzi ey'mbili emnyama nemhlophe uthathe le mbuzi nihambe niye lapha ngasethuneni ihlatshelwe khona uqale wabila kodwa uthi namhlanje siwethula umngoma wena sibanibani ngoba niyamazi bese niyahamba nale mbuzi le nifike niyihlangabe bese nithatha isikhumba nisika iminqwangu bese niyibeka phezu kwethunzi le emnyama bese ziyathini izangoma zidle le nyama le ngoba yona kufanele zidle phela uma sesigidile bese uyaqeda wena uphethe le ndwangu emhlophe ngoba usuyinazaretha ubese ususa umnqwangu uhlabele emhlophe ubese uthatha insipho ekhishwa laphaya uyifaka emanzini bese uhlambulula ithuna uthi namhlanje sekugezile ubungoma bese uthatha le ngubo emhlophe uyibeke phezu kwethuna ngeke siphinde sibe khona isangoma ekhaya khona izangoma ngoba silaleli ababi bayobakhipha abahle lapha ekhaya ngibona kumele izimbiza zotshwala emzini nezangoma zisina emzini yamaNazaretha nibonisa izingane nilobolisana izingane zenu nabantu abangakhona ngibona abantu beza ngamandla lapha ekholweni bayofika bazi ithi le inkosi siyofika sazi kakhulu ekholweni yabona imikhuba esifika nawo yabona la ekhaya ngizokukhuluma nje ngoba senkonzweni elungisayo ithawula abazathi kuthemba sihlale kulona isempeleni kodwa lifike nabantu ababona izinto zizinhle kodwa bangayi kobuza kumnikazi uma sithuthukisa indlela waza sihlale ngayo ilungile lento shela ngani eMaNazaretha ukhona umuntu ophendukayo nje bantu ozofika abonele kuwe bhuti abonele kuwe ma uhlale ethawuleni avele athathe ithawula alibhinqa meyogeza azongena nale ndaweni engcwele azongena nalo la endaweni engcwele akachazelekanga ukuthi ithawula-ke mina nje ukubona ngihlala kulona ngihlala kulona bese ngiyalibeka ngesabatha ngoba ngifuna ngihlala kulona ngesabatha elizayo yena athatha alibhinqa mebuya kogeza akachazelekanga ngoba umkhokheli wasempumalanga uthi ukhonjisiwe ngoJulayi uthi ushembe umbonile hambe ebhala abantu wamdlula yena uthi ngathi hawu Nkosi wamdlula mina wathi mntana mazinotshiwe madolweni akho ukuthi uguqile ngesabatha ngoba uguqe ethawuleni lihle lona ngisho ukuthini othandayo yoniyeka othandayo uqhubeka kubeka abawuvuma ukukhokhela abawuthanda izwe elisibuthile bayofika nokwazi kwabo bahlakaniphile behlakaniphile abantu namhlanje banolimi banolimi olumnandi bakwazi ukukutshela ukuthi ushembe uyivumile lento uyayithanda ushembe ungayitsheli uyamazi uyazi umshumela uMajiya utheni ngo-23 uthe eMaNazaretha ushembe lingayitsheli ngiyamazi wathi mina ungibhidile ushembe ungibizile nomfundisi uMaphumulo esiphuma wathi semafika sivuka la ezansi wekho uMajiya wekhuza ukuhlabelela kwalezi iy'ngoma ethi bashumayeli alikhuze lezi iy'ngoma esey'ngenisile emzini kaNkulunkulu sekudanswa siyadanswa emzini kaNkulunkulu wathi ushembe lingayitsheli ukuthi uma nimbona ethulile bese niyitshela ukuthi uyayithanda leyo wathi uyabona mina sibiziwe nomfundisi uMaphumulo ngafike ngaguqa la nomfundisi waguqa la yayithi iphuma inkosi yamaphambi komnyango yabambelela nje kanje yathi Majiya wozala uthi ngithe ngiyasukuma wangibamba ngengalo umfundisi uMaphumulo uthi ngaqala ukuthi umfundisi ngibize ubaba uyangibamba uthatha inkosi Majiya ngithozala uthi aphindwa ngubamba umfundisi
yayisisuka inkosi athi 1 2 3 yafika zomana ngasetshanini yathi Mathiya uza wayesisuka uMathiya wese wamdedela umfundisi eyasiza nokuhamba nabantu abadala abazazi izinto ngoba ukuba uyahamba yena ukuthi ngabe ngagaxela ithi inkosi umfundisi uyamthanda uMathiya wathi umfundisi bakadala wathi umfundisi umthanda uMathiya wathi Mathiya uyakuthanda umfundisi wathi uyabona la ayiguqi indoda yakho inkosi azayiphela wathi ukuze wazoguqa la bekuhamba pha wathi indoda owayethi umkhulu mephume eminyango isiguqela nesitofu ayikho yahamba ngoba iguqi indoda lendawo ungayitsheli ushaya ukuthi uyamazi ukuthi hayi uyivumile into yokuthi hayi uyivumile ushaya vele upasoko funda kakhulu uzokhatheka nani ngiyothatheka asithathekile ile ngoma ifikile bangizoyethe kubhola into kaShembe yabona into kaShembe ile ngoma ifikile sithathekile nilahle indlela kababa sesilahlile indlela kababa anishiye nayo ubaba washiya samba kule ndlela namhlanje asifuni ihlabelo zakhe umile sesabonyana uma bahlangabeze bakho befika ngeke bakuphike eceleni lasephakathoni bathi wena uthwele lezingo ngoba phela uhlabelela into oyithanda emhlabeni uhlabelela yona la ngeke uyishintshe ngobusungayo ngiyacela nibafundise abezwayo ozwayo uzofunda kanjani ongafuni ukuzongela futhi nibayeke abangafuni wathi uShembe sibayeke ngicela uhlele kwinyanga yezulu lapho ithi inyanga yezulu nayo ibuye enkosini ilanga ikhuluma into efanayo ithi inyanga yezulu yathi inkosi ilanga kuyo mhlazane isemkhathini laba bayangihlupha inkosi ilanga ibikela inyanga yezulu thina siyayihlupha beza la bezocela ukugaya utshwala siye enkosini sesocela ke baba ngicela ukugaya bagayele oyise baphuza amaheli bayampilomba ithi le ncwadi siphuza amaheli siyampilomba yisifema lesinempu lesi isinempu uma kufikele ukuthi sibheme hambe embengeni ithi Shembe ukhona umuntu owayebhema isinempu ekhaya ucela umyekise uzosiyeka nawe manje angazi njani ngathula nabevezela ithi inkosi inyanga yezulu yathula ngoba ubaba wesekhulumela phansi khona sidiniwe ngizwa izwi selehlile ekhulumela phansi selehlile esesholo phansi engasaqedi ukukhuluma athi uyezwa ngithi inkosi angazi ukuthi ibaphi oyise iyabuza inkosi ithi baphi labo baba bethu ababanikelela esifike sibanikelele lapha kumshumane njengoba kuzonikela bebabeka esandleni uma sibanikelela sibabele esandleni sikaShembe kuthi usuka mase uthi kusuka futhi bebaphuzise utshwala thina sambe sokha utshwala futhi angazi ukuthi bacabanga ukuthi uShembe ungubani uyini njengoba bemdelela ngiyabonga bakhosi Nkosini ayidinge ukutoliwa kanjalo bekuyokugcina ithi namhlanje fanele usuke wazi ukuthi uShembe umbiza ngobani wena njengoba umdelela ithi siyamdelela hayi ngeke ngicela uqedele ithi emzini ogaya utshwala kuyophuza uzophuza nje intombazana hayi qedele mfowethu ngeke khona la ingafikanga khona nginephutha manginqamu iqedele ngihlale phansi iqedele lapho nje ngifuna bazi abantu bese enkosini ethi babi ingane zami ziyaphuza kwazi wena ifaka umjovo ngizoliphinde ikhambi lokuthi biya kanjani utshwala
lilula kuthi kusuka babaphuzisa utshwala futhi angazi ukuthi bacabanga ukuthi uShembe ungubani uyini njengoba bemdelela nje bemeyisa uyophuza uphuze ngisho amantombazane kogaya utshwala nengubo emhlophe. Ngiyabonga bangcwele njengoba singamanazareta ngiyacela umuntu nomuntu la namhlanje akathatha imbuzi ayikushele athi baba kunabantu ababezidakamiza ekhaya ngicela mhlawumbe ubayekise lezi zidakamizwa bese mawusuwenza umcimbi ungasabubeka utshwala la ubeka idrink abantu abadala bezwa lento eyishoyo uNazaretha ngoba umshumayeli uDlamini wangakithi othandweni uwenzile umcimbi ongabugaya utshwala bafika belwa bethi wena wenza umcimbi ongakwenkomo kodwa ukugayela utshwala wayesebikela umama uthi umama sokwenze njani wasethula uthi angifunanga ngoba uzotatazela washona esitolo wathenga othulitha bedrink abathathu wabuka babeke emsana uthi mayesekhuluma uthi nabo utshwala enicelele ngiyaxolisa ukuthi ngingabugaya bafikile ebusuku elele bathi siyabonga mfana baze bamnandi utshwala obugayile uphinde ugaye futhi unkala-ke uphenduke ngeminyaka ama-90s ngo-98 wabika uNazaretha base beluleka babekhona bathi ungabiyeli utshwala koze kusho okhokho bakho ukuthi yeke utshwala njengoba beshilo kuwena nawe uyakuganga ngoba ululeke kanjani kodwa ngo-2020 wafika ukhokho wakhe wathi sawubona mdukulu futhi ngalalela wathi lalela ngizokutshela namhlanje ukuthi yonke le minyaka wena uthi uyiNazaretha akusilo ngoba wehlukanisile zonke izinto okade uzenza usaphila emhlabeni namanje usaqhubeka nazo. Lalela lo mntana wami ngifuna uthatha imbuzi uyocela intethelo yokushembe ngoba wonile wagaya utshwala usugqokele ingubo uthatha imbuzi uxolise ekhaya ubese uyasigeza ngoba usingcolisile wena mfana. Lalela-ke uma ngabe wena uyongena kuleya ndlu othe yethu uma uyoshisa impela uthi thina sesiyaphuma sibaleke wena uma wenza umcimbi usukuyithela abantu ukudla ngoba sisuke singekho ngoba sisuke sibaleke ukuthi uzosingcolisa ngale yindlela zotshwala oyiphishikisa lapha. Lalela-ke mfana umndeni kade uhlangene esihlangene ngawo bekuthiwa wena bulawa nomfako phansi kwetraki uthi ngase ngithi mina khokho wakho cha angabulawa ngizokhuluma naye. Uthi-ke sivumelene ukuthi wena eminyakeni obuzoyiphila nje ubi u-70 uma-ke waphinda wagaya utshwala sidonsa umnyaka owodwa eminyakeni obuzoyiphila. Siyakuthuma-ke manje mfana hamba utshela amanye amaNazaretha afana nawe agaya utshwala esegqoke ingubo emhlophe ukuthi ngeke ambone uShembe wenzani. Ngiyabonga bangcwele ngiyacela uNkulunkulu nje akubusise nilizwile makukhona la engithe nganyathela kabi khona ningithethelele ngoba kuyenzeka bangcwele uthi wenza kahle kanti usuyashibika ikakhulukazi thina sisakhula seyingane ngoba ibandla laseGoli lake lafika nalo lithi lenza kahle lize kuNkulunkulu ephakameni lithe ngesihlalo esiphendukayo zisafika lezi ihlalo kwakuse ukuqala ngesithengelo uShembe kodwa bathi beza wayesesusa umshumayeli uShembe wathi ohamba usuke ungibuza ukuthi obani laba abashaya ithuluzi abeza bafika bayichanga ibandla laseGoli yathi inkosi awuhambe usuke ungibuzele kubona ukuthi kambe umakoti mayihambisa umbondo emzini uyetikiza yena noma uyitikizela abalethe kubona umbondo wafika waphendula umshumayeli wathi baba kuyetikize labe lilethe kubona umbondo. Yathi inkosi hamba ufike ungitshelele bona ukuthi isipho sabo saliwe ezulwini ngoba bashaya ithuluzi kungelona ilanga lemgidi. Iy'ngelosi zasezulwini ziyabuza ukuthi baba le mgidi khisho wena. Ngiyabonga inkosi sebusweni. Siyabonga amazwi amnandi sokufaza inkosi
Siyabonga kakhulu manje ufakazi bephethe inkonzo basikonze leselula esakhaya amen indaba yenkonzo yinto ngoba ifuna umuntu nomuntu osuke senkonzweni ukuthi usuke ekhaya eyinhlelo enhliziyo ukuthi ngiyakushada futhi usuke ekhaya ishilo ukuthi ngifisa ukuthi ngifike lapha ngifike ngale lapho ungalelo umuntu ngoba masuke sizela amanzi asuke sizenkulunkulu ngiyafisa ngasengathi uNkulunkulu engasipha inhliziyo ezinhle nenhliziyo esifanele kwakuye amen ngoba kungenzeka ngcwele sesizitholile izinto eziningi ngamandla kodwa besithola ukuthi uNkulunkulu uzomaphuma nayo futhi khona nendlela kodwa ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu ubengavumi izinto avule ingqondo zethu ukuthi sizizaphe ngoba ngesinye isikhathi izama ukuthinta inkonzo abafuni bayiqede inkonzo kodwa ngesinye isikhathi konke kaJakobe noEsawu labantu ababezala ubaba nje owasemdala ngabona nesibihlweni kodwa wathi besefuna ukusisa phakathi kwalezingane efuna ukusisa ingane yakhe uIsaka seyitshela ihambe ezingane zekusisa kwabe sesumama wazi ngokuthanda kakhulu into wathi namzelo wakho uzofuna ubusibana uthabo wenza ukuthi uphuma ngayo baphenguze njengoZulu wathi indoda wayengabona emehlweni yasho ukuthi yasiza isikhumba sakho bantwana yasiza isikhumba sakho ukuthi esanse kodwa izakhe kaJakobe ngiyabona ngishilo imali yokukhokela ukuthi ngishimala semthonjeni kodwa kuyasho noma yabonakala into ngishimala semthonjeni uma sewuphumule ngaphandle songasakukhelela kuyasho ukuthi ngishimala semthonjeni kade khona uNkulunkulu izolo ebesiphethe thambi sikushiye izolo ibathi kumnikazi ukuze singafani noJakobe owezizwe ukhona senhliziyweni umuntu kodwa bafethu bengicela ngoba lesisikhathi komile ibebuhlungu bathi abantu into engayithandi kakhulu nje uManazarete yilento yokuthi kaguqo umnyaka indawo ingabengesabatha zindile bafethu 35 evesini Philippi 10 zindle usela
Philip 2 evesini leshumi. Uze kuthi ngegama likaJesu ngenzela bafowethu ukuthi nawukhona la endlini ozibuzayo ukuthi ngabe le nto yenziwa yilaba bantu bayenza ngokumyalelo kaShembe yini, kodwa incwadi efundwa ngumfowethu lapha izibuze ukuthi ngegama likaJesu ayikasho ukuthi ngogama likaphezulu, ithi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. njengoba ngubulile nje ukuthi uJesu uthi amadolo wonke aguqe, Abasezulwini bese kuguqa abasezulwini nabasemhlabeni nabasemhlabeni nabasiguqile nabaphansi komhlaba nabaphansi komhlaba baguqe. zivume izilimi zonke zithi uJesu Kristu inkosi. Nkosini. Mase senze njalo sivume zonke sithi uJesu Kristu uyinkosi. Khuluma ngendaba yakho uJesu. Usathe ukushada nefile emhlabeni wasebana bami. Njengoba ngilethe apha emhlabeni nje, ngilethe impetho kaNkulunkulu yami isayithumela uJesu. Namhlanje lo mphetho sengifika nayo. Kodwa inkinga sikuba yabona abasebenzi abaphambane nayo. Basuka abantu abaphansi uJesu baphambane nayo. Kodwa thina nemithetho asilaleli ngokusho kweBhayibheli, asilaleli ngoba kuShembe, silalela ngoba kuBhayibheli. Amen.